Assalamu alaikum. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Ukuthula makube kini egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngivule lana incwadi yabase Efesu 5. Ngizoyiqala nje la kuverse 6. Ngiyakubonisa nje mntana sekhaya, ngiyakubonisa nje mfowethu ukuthi ngempela konakele ezweni. Ngiyakubonisa nje. Akusho mina, uyabona ngivulela umbhalo, akusho mina. Yabona? Alela. Abase Efesu 5 iverse 6. Maningakhohliswa umuntu ngamazwi ayize. Ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka lukaNkulunkulu lehlela phezu kwabantwana bokungalaleli. Ngakho ke ningabi ngabahlanganyela nabo. Ngokuba kade naningubumnyama, kepha manje ningukukhanya enkosini. Hambani njengabantwana bokukhanya. Ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke nasekulungeni naseqinisweni. Nihlole ukuthi kuyini okuthandeka enkosini. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunaloko nidalule. Uzwile? Imisebenzi yobumnyama ungayifihli, ungahlanganyeli, kodwa wenzeni uyidalule, uyiveze njengoba sinivezela nje imisebenzi yani yobumnyama. Ngokuba okwenziwa yibo ngasese kuyihlazo nokukhuluma ngakho. Kepha konke okudalulwayo kubonakaliswa kungukukhanya, ngokuba konke okubonakaliswayo kungukukhanya. Ngalokho uthi phaphama wena oleleyo, uvuke kwabafileyo. Uzwile? Phaphama wena oleleyo, uvuke kwabafileyo. Namkhumbula futhi uYeshua, indoda mayithi sayemncwabeni, uthini uYeshua kuleyo ndoda leyo? Uthi bayeka abafile bangcwabane bodwa. Isaga leso usho ukuthini? Ngoba uyaphila lo muntu akhuluma naye. Nalabantu abayongcwaba bayaphila, kodwa uthini? Bayeka abafile bangcwabane bodwa. Ilento yashiwo unjingalwazi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi umuntu ongelona ikholwa, ingane ezelwe umuntu engelona ikholwa iyafana nentandane, ngoba umzali ongelona ikholwa ufe ehamba. Umzali ongelona ikholwa ufe ehamba. So ake sibhekisise lento wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.